Oh, kazi usibizeleni-ke bandla noSenamile, uyalibona naleli langa nje liyashisa. Angazi ukuthi usibizele, mhlawumpe usibizele lento ye-talent show. Oh, nangu futhi eza. Sanibona mantombazane. Sorini ukuba late. Kapteni, sicela ukubuza ingani le meeting uyibizile? Nothing serious ladies. Bengifuna ukubuza nje ukuthi senilungiselile yini talent show. Ya, khona into ekade siyihlanganisa sinoSine. NinoSine kuphela? Hayi uNembe, uphi vele? Hawu, ungitshela ngaloyo. Uba nguwena nje ngabe angiliphathi igama lakhe. Ube uyazi ukuthi ukweziphi iy'nhlelo ngawe. UNembe, ukuziphi iy'nhlelo ngami? Phela uNembe ufuna usigudle esihlalweni sokuba ukapteni mese kungena yena. Shit. Kuyokusiza-ke ukuthi ungayiphuli i-girls code ngoba uNembe uzokubamba lapho. Hayibo. Ubangibhalela incwadi encane. Ubangibhalela incwadi encane. Sawubona Sana. Wenze ngicela ukhuluma zokusho njahile. Hawu Fez, swamela kude kanje. Sondela kancane phela. Ubangibhalela incwadi. Usizile ukuthi sengikhethiwe njengokapteni omusha weKwamashu FC. Yima wokwenza. Manje indaba utshela mina yonke leyo nto. Uthi ngenzeni? Ngoba ngiyakutha. Angizwanga. Bengifuna ukubuza ukuthi i-talent show isa on kusasa. Kwenza, i-talent show sisasikhona. Bengicela nize badlala bami benizoveza amakhono enu. Ngiyakuthembisa nkosazana, ngizoyenza njengoba usho. Angisiyona inkosazane bhuti wami. I am Senaman to you. Is that clear? Kulungile-ke kwenza, ahlangene khona endaweni yesigameko. Next time ungibize into esile. Bathi angetshitshi. Bathi angetshitshi. Uthini manje lo muntu? Bathi angetshitshi. Bathi angetshitshi. Khuzi Bathi angetshitshi. Khuzi ayabaleka. Bathi angetshitshi. Okokuqala-ke ntombazane, uma ukhuluma nami isigqoko siyakhulunywa. Ngingakusiza ngani Mathanditshitshi namhlanje? Bhuti Mathanditshitshi, uyazi ngidinga ukumisa i-talent show. Ngicela usizo lakho. Ngiyazi ukuthi uzofuna umuthi la. Akuzona zonke izinto ey'lungiseka ngomuthi. Ngakho-ke angeke ngikwazi ukukusiza. Ngicela ukubuza, kahle kahle yini inkinga la? Manje uThemba umngani wami ungijikile usahamba nale nto ekuthiwa igama lakho uSena. Ladies and gentlemen, sanamukela kule talent show yanamhlanje. Usuke kade silindile sonke seluze lafika. Namhlanje sifuna ukuthi nizositshengisa amakhono enu ukuthi kahle kahle yini eninayo, niphetheni kahle kahle kuyikwaMashu. Namhlanje sihlangene kwiKwaMashu Talent Show. Akukho okuningi engizokusho kodwa bengizocela ukuthi okapteni bamaqembu eKwaMashu FC beze bezohlala ngaphambili. Ufunani manje lela? Uthe yena nje ngeke ezeze. Yabona abanye abantu bazosimangaza. Niyahleka la kumnandi. Qala kanjani umcimbi ngingafiki mina? Hayibo, ungazosijola kabi wena. Qale kahle umcimbi. MC, qhubeka umcimbi. Angithi kuyadlalwa wena la. Uphi ukwenza? Sazoduma izulu. Noma umoya omubi usiwasiphazamise nje. Ladies and gentlemen, asamukeni performance yethu yokuqala from ama Super Girls. Lalelindaba ngikutshele ngeyami impilo oh eyi waze wangithwala uSimakade wena lalelindaba yami. Ngeyami oh ey waze wangithwala uSimakade bona bafungile bathi ngeke abe lutho lomntwana. Uma usuqhuba shaya kanibhuzi awusitshole abe ngishaye. Aphumelele ngoba yena uyathwalana ngoba yena uyathwalana asibiye asibiye Jesu umdali wezulu ngeyamina ingayelo je ilo Jesu phila kimi. What a performance from Super Girls. Siyabonga. Without any waste of time, asamukele abafana beKwaMashu FC for igwijo yabo. Askisi, I'm sorry, mama. Askisi, I'm sorry, mama. Oh, balele, balele, mama. Akakalo, mama. Hey, mama, ngixolele. Hey, mama, ngixolele. Oh, balele, balele, mama. Akakalo, mama. Oh, Askisi, I'm sorry, mama. Askisi, I'm sorry, mama. Oh, balele, balele, mama. Akakalo, mama. Hey, mama, ngixolele. We mama ngixole ubalele balele mama akakhalo mama we mama ngixolele we mama ngixolele ubalele balele mama akakhalo mama Oh, aske say I'm sorry, mama. Aske say I'm sorry, mama. Oh, Sengifikile baba. KwaKhesari kuKhesari. Gudluka baba. Ndawo? Cha cha cha. Angiyindawo. Oh, balele balele mama. Akakhalo mama. We mama ngixolele. We mama ngixolele. Oh, balele balele mama. Akakhalo mama. Sambeni majitha. Bafethu, niyangazi asikho isidingo sokuthi ngiyi-introduce. Igama lami ngu-Anith, ngizonidlalela ibhola. Sicela ukubonga wonke ama-performances ethu namhlanje. Sesizovala nje besicela abadansi bakwaMashu beze la ngaphambili bezosidansela. Sis, kwenze njani? Angisho ukuthi ngizokuthola wena. Manje awusho-ke, ngisele ngikwenza.